No, there's a bit of an echo. It sounds like you're either using headsets or you are... All right. Yeah, okay. Carry on. Mina wemvukahlophe shuthi into izimali ngwenze beshothi manje inde kakhulu. Okay. Mina ke ngangilobolile bekulo muntu ke sengalobola ngembesa sengiprocess ukuthi ke itsotsi ayibeke imali khona izoshada. Kwaba ukuthi eyilale inkampani ayisebenzela yaphele asikhatha off yathi ayiyasijilisa. Sadinizwa sahlala itsotsi ibhaquza. Futhi umama lo usebenza kwenye inkampani enkulu nje enanama-truck nje yabo. So ke lila ngangibuza sabu ungakwazi ukushayela la ngisebenza khona. Ngithi mina ngoba ngifuna umsebenzi hayi ngingayi. Apha ngimnikeze i-CV i-CV ngimnikeze ayingifonele futhi nje ngalo ngize ama-interview vele nginikeze i-truck nginikeze ama-route ngisebenze kube mnandi hayi sebenza itsotsi ihole hayi sekumnandi seyibredwina seliyathenga nokudla endlini kumnandi. Kanti wembabu futhi mina sengithola ngomunye usisi wangaphakathi usedlamini uyazi ukuthi waqashwa kanjani. Ngithi mina hayi ngihambe CCTV uthi hayi nami ngaqashwa ngendlela lo muntu lo waqasha waya lokuzana nomuntu wakakho athi hayi ngeke namange ngoba uyangifuna athi hayi nami ngangena nje ngoba sixabene naye wangicika ngoba usefuna njalo. Hayibo ijuluke mfethu ubone ujuluke ngisho ikhwapha. Ngeke kuyena ema-office kuthe yeke mama kunento engiphatha kabi esengiyitholile ukuthi sengizwile ukuthi wena wenza kanje nale tsotsi ngoba ngiyayibona nendlela engithitha ngayo hayi ingithitha nje hayi ngazuthi ngukhike. Athi uyithola ngubalo ndithi minaye uyena oconfessile athi uyaxolisa ucela ukuthi sikhulume sasikendlini athi mina ngeke ngisakwazi nokuyilinda sendlini ngiyayishiya wale truck. Yeah. Maybe endlini afika ashathi hayi uyaxolisa wakwenza lokho uyakuvuma ngoba wayebona isimo ngiso ngithi mina sungaze akunaleyo kumbuzo umuntu lase kangaki awukezanga ngasuthi nathi uzothini athi hayi bekwenzeka nje mefuna yo hlophethu awona labona abantu abayethatha imphefumulo abantu esifazana ngengabasoli kodwa ngazi ba lapho wasiza wena yosha usuku lomshado selibekiwe. Ma kodwa phela kubuhlungu guys. Kubuhlungu kodwa kancane thina lapho sebezenzela yini. Wenza kanjani mfowethu waqhubeka kanjani? Ayingeke mfethu ngacela thatha amasaka akhe mfethu aphindele ukukhansela yonke. Uchaza wami ngeke ngikwazi. Athini seyochaza mfethu. Ma. So it ended. Ayikwaphela kanjalo mfethu. Umsebenzi manje ayingawushiya mfethu ngeke ngikwazi ukufocus lapho ngoba le route okumele ngiyekuyona ngizange ngisayisebenza ngalula ngabe nje ahamba straight wayamdiskela hlamba amabhodlela awu5 ngalula akoloko sayiphephisa mfethu lethi samhlungu kuyena lona manje yeah. I think it boils down to lo ikhola yethu yokuqala siyitholile ukuthi kwesinye isikhathi you must trust in God. Kunabantu abangakwazi ukuphila ngaphansi kwengcindezi abafuna quick solution, quick classification, and they would do whatever it takes. Doing whatever it takes bese kwesinye isikhathi ungazubulela umuntu ngenxa yemali or ungazuthatha isibhamu uhambe uyoyirobha imali if you do whatever it takes. Kodwa ke uNkulunkulu ke emuhle njalo hayi sengiye truck sengike ma-truck nemsebenzi no-right ke right and nalokho na futhi u-right futhi. Bandla abaqhubeke nalo isemalisbheki ke hlophe ke hlophe lapho lokho ziyawuvove. You are not helping Maritzburg space out. Sin City. Let's not forget the intentions of this woman. They were good. Yeah.
Sicela umqala ungena kuleli khasi lethu wenza ubulungisa cofa subscribe button kule channel yethu uMkhosi. Ngenza kwethu-ke lana-ke owesilisa uyaconfessa-ke okwenzeka ukuze athole umsebenzi nokuthinta umkakhe. Mina-ke nawe bengenza ukuthi ngingathanda sihlangana laphana kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button kule channel yethu. Danko.